Thomas. Siyabingelela. Wena umuntu olwane ukhala ngokuthi ulandelwa izitha. Ufudu lolu ne luyaphila yabo, liyaphila. Ave kufudu olufile lolu, luyaphila. Yabo, luyaphila. Wena olandelwa izitha, makuukuthi sisuke sifuna ukuzikhathaza izitha. Sifuna le ndawo le. Umqala lo. Ngaphandle kuba sisuke sifuna ukugangela ke makuukuthi uhamba udla abafazi babantu sikushaya induku ibe indwangu kanje sikushaya ibe indwangu kanje induku yabo ibe indwangu kanje yabo ibe indwangu kodwa ke angikho lapho ngilapho emntwini oshawa izitha kakhulu ohlaselwa izitha ezimlandelayo uma ufudu lubona into eyingozi luyazifihla njengoba luzifihlile kanje luzifihlile and ufudu luhle ngento yokuthi liyakwazi ukuthi lisebenze ezintweni kulabantu abasuke befuna ukugembula even amaringi lawa ukuthi ukwazi ukuthi uvule umsebenzi wakho uphinde kube neprotection uma sisuke sikwenzela yona siyathatha silikhiphe lo fudu sithole le shell sifake kule shell sibe sesenza imigilingwane yethu sihambe siyoyigqiba iringi sigqibele yona uthi uzoyigqoka wena iringi isuke ipowerful ngalohlobo luyisimanga lokuthi isuke ina wonke amandla esuke siwafakile to protect you to open the business lakho ukuze ukwazi ukuthi izinto zakho zihambe kahle lalela la into yenzayo ake ngikwenzele nje into elula ngikuneze into yokugeza wena ogembulayo nawe wena ophanda usahlanganisayo thola ufudu kungaba ufudu lamanzi kungaba ufudu lentaba noma oluphi ufudu ongalithola as long kuufudu thathe lo fudu lo ulunqume ne ulidonsa ikhanda lelo ulunqume njengoba lilifihlile kanje lidonsa ikhanda ulunqume ukhipha igazi lalo ubese ungitholele umlotha izipuni noma ezu2 uthola usawodi ubese uthola iorange uthole ilentuzana uthola upineapple thathe yonke lento ikhamele la emanzini ubese uyageza ngalamanzi ugeze ngalamanzi ekseni ilanga lingakophumi ungagezi ke ngale nhlanganisela kulwesibili geza ngomsombuluko noma ngolesithathu ugeze ngayo ukhuluma ucele yonke into oyicelayo kubese kuthi lentuzana lo okuzobe kusele nekhanda kuthathe ukushise uhambe uyofuna unwabu oselomile amanwabu abe u3 ubese uyahamba uyofuna kolentuzana ufuna ilentuzana ikhekheba leinyosi ukushise konke ubese uthola ke manje namalentuzana uthola icat acid umkhokha ukushise nako la umkhokha uthole nje uthole into engango half wemagi ushise wonke ukushise konke lento le uyishise ibe impuphu ngasikhathi seyiqala iba impuphu lento then bese uyithela ugologo ijini uyithi nje uyicishe kancane ngejini emveni kwaloko bese uyayilokhuza bese uyigoqoze uyiphendule masoyiphendulile wayiphendula uyahlangana izobe siba upowder alright or fine ozokwazi ukuthi usebenzise it's either uyazicaba ngawo noma uyawukhotha lo powder uzokusiza ukuvulele izinto lezi zinto lezo thwena ziblockile zivalekile azikwazi ukuthi zenze into enhle ngofudu i1 engizokutshela yona enyama secret ufudu liyakwazi ukuhlala emanzini liyakwazi ukuhlala ngaphandle so uma ngaphandle ukuthi unengane yakini enesifo sokuwa ufudu lugudi kakhulu kuyona ukuthi ikwazi ukuthi lisebenzise lo muntu lo osuke nesifo sokuwa masiphileni ke makube kuhle makube mhlophe thatha nayi number 0839471856 0839471856 siyabonga.